oyingcwele phindu khulume ngosiya phindu khulume Shall ukulunkulu izandla abazalwane kakhulu. You bless God, you bless God. Ngibingelele abazalwane without any waste of time. Ngibingelele abazalwane umphathi uNkulunkulu amnikezela umbono njoba sila abazalwane. Ngiyabingelela ubaba uPAKKIES nomama egameni lika Jesu. Ngibingelele ingcebo zikaNkulunkulu zonke ezikhona abazalwane. Ngicela ukuthi ngingasingle out ngoba nimaningi futhi ngiyanihlonipha ngendlela emangalisayo. Abazalwane bonke abazalwane ngiyababingelela egameni lika Jesu. Ngibingelele because they are on duty. Ubaba uNzama, baba umpostoli uNzama kanye nomama uNyandeni, umama umpostoli uNyandeni egameni lika Jesu. Bazalwane, without any waste of time, ake sivuleni bazalwane amabhayibhelini wethu sofunda nje incwadi ezimbalwa. Nehemiah chapter number 8. Nehemiah chapter number 8. Siphinde futhi sifunde uEzra chapter number 10 bese sifunda izenzo chapter number 2. So funda nje amavesi nga1 nga2 nga1 nga2 and then bazalwane sobe isikhathi amsincane sizoshaya nje 10 minutes egameni lika Jesu. Ngazi bazalwane lami liyawela bazalwane. Ukhona olesizulu ophethe nombhobho eduzane. Amen. Nehemiah chapter number 8 verse number 2 kuya ku verse number 5.